Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. And Kat Gamakwela, Guthanuni Stembu, Ijen Gamakwela. Guys, kula makhosikazi Guthanuni Stembu, ayangistressa kancane. Angazi mina lento leyo yokushera uhusband vele iphoqelekile ukuthi ube nedrama noma ingadingeki, ufake ibhifu noma ingadingeki. Angithi uMakhwela musha sha, umacekeceke, number 5 omusha, i2K yamsiliku, uMakhwela lothi my man. Bembuza umbuzo wokuthi i-baby shower yakhe bekukho nobani, sekufika la okufika khona amagama amanye amakhosikazi. Isimple lento, amakhosikazi la kababumseleku akhona amathathu akawajwayeli. Iphelele lapha indaba, engandi ngokukhuluma ngoba la makhosikazi noma engathini amakhosikazi kababumseleku. We guys, angazi noma mina neninayo yini lento lapha yana uthando nesithemba amakhosikazi akhona abuye ukhohle ukuthi yabo lo munye unkosikazi osokhuluma ngaye uya kuye lo baba bashare email, mhlawumbe angazi uma ngisebenzisa email into ecacileni, like banomfundiso oyedwa, so ukhamba uyohleba ngomunye umzalwane nibe niphethe umfundiso oyedwa. Umfundisi kuzokwenzeka abe bias ngesinye isikhathi angabi bias, ngesinye angalithathi iside lakho. UMakhwela ilula into yakhe akawazi kahle amakhosikazi lawa khona, and indaba yakhe yokwamukela amakhosikazi akalazi futhi udaba lamakhosikazi nobaba uMsileki iqiniso lakhona, because uMsileki naye umfida lokho amfida khona ephinde uyofida amanye amakhosikazi okunye. Manje thina into esesibuka ukuthi hayi weMakhwela wena kahle kahle lento osuyibeka ngokuthi kwi-event yakho meaningful, bona bazoza nomoya ongcolile nomoya omdaka, ukuthathaphi uzazelapha iy'nhliziyo zalamakhosikazi. Wena futhi ukhuluma noMacele kuphela nobaba uMsileki. Why unganciki kuleli side leli eli-warm, uyishiye lapho uvela uthi no comment? Ama-comments akhe ngamanye amakhosikazi usenento yokuthi athi ngabantu akangabajwayeli. Ukhohliwe futhi ukuthi eMzumbe yena la yakhona uMacele uzosala lapha esiphakhe, yena eMzumbe ila ayakhona. Hayi, nimzwile impendulo zakhe zinokuthi vele lento yesithembu iyenza uyitshela ukuthi uspecial ngesikhathi osathiwa ngaso. How uphendulile-ke waphendula sakuthi uMayeni noMakhumalo noMangwabe bebevele kuwabantu abazofika beshintsha umoya kwi-baby shower. Kanti masiqaphela kahle kuyo le baby shower ubebhuqa uMakhwela mayenganakiwe, ngoba bezikhona iy'nkulumo ezisakubhuqa. Asikho-ke lapha i-baby shower ibiza iy'mali, kukhokhiwe yonke into kuhlangene, kodwa nabo laba athi bahleka naye abahleki naye kwangempela. Into engiyibuza nje kule video ukuthi mina kusuka kube nzimani la makhosikazi ababumseleku ukuthi no comment uma uzobuzwa ngomunye unkosikazi, like ungaze uzwakale uwumuntu ukuthi unomuzwa othile ngoba uMakhwela sesimbambile unemizwa ethile ngamakhosikazi, kodwa uyafika yena musha kulo husband. And amakhosikazi bona babambe lezi zinto abayikhulume noMsileki, bayazazi bona ukuthi yini eyenza ukuthi mhlawumbe beyiqhelanise noMsileki sesiside isikhathi. Bayabona futhi ufanishina kanje, okusho ukuthi-ke kumele sisukume sime ngey'nyawo. Bama-ke abaseMzumbe. uMakhwela yena uzofika, uyafika naye usazothenjiswa izinto athenjiswa zona zijike izinto naye masecula elinye ichorus, kodwa yena ubona ngoba welcome uMacele, wayibona ukuthi shame mncane and yena useyafika vele usefika nalento efuna uMsileki okuyingane, okusho ukuthi-ke yena uyilento ephezulu ekhekheni. Angisho kabi, ngibuka lento engiyibuka lana ukuthi hayibo ubengasho ngani ukuthi no comment.
masebuza ukuthi lana amanye amakhosikazi kanti nasekuqaleni yazi akaqala nasekuqaleni wathi yena u-ready for impi mabemnikeza impi. Abashongo ukuthi balwa naye, balwa noMsileko owenze izethembiso wangazigcina. Abaze besho ukuthi uMayeni nje wathi mayethola indaba yokuthi yingane wathi umacela iDanone inani iDanone wathi uMayeni ingane ayihambe iye iye kubontanga yabo. Yazi wegazi ngifana ibuke kuphela yanto yontanga. Niyakhumbula kwi-Royal Housewives of Durban uLachonco wahamba waya kaSuresha wafika uLachonco wahlala noSuresha sokuthi bezoba ne-heart to heart conversation nje bebekana bephakelana. uLachonco azange asho lutho wathatha ihagi kaSuresha wakhala. Salinda-ke thina sathi umuntu omdala wenzeni. Angithi ukuthi ufike kube yiphi into itheni sekunefiye hhayi inhlonipho. Sekunokusaba ukukhuluma ukuthi umuntu omdala ungigile kanje ngoba ususaba ukuthi emdala lo muntu. Vele ngeke kuze kulingane umuntu omdala nengane. Asisho kabi vele kuyenziwa. Kule province-ke le yethu sekuyinto ethanda ukujwayeleka. Kodwa inkinga ilayo ukuthi ayibhalansi inhlobo. Ingane ivele isabe. Ngoba manje basuke abantu bebe nokugxeka kakhulu ingane bengamgxeki umuntu omdala okuyena omanipulative kule situation. Ngisho emshadweni ngoba ingane izolobe ilandela ngemuva emva komuntu omdala. Kanti abantu abalinganayo bayakwazi ukuhlalisana bebhekana ubuso nobuso betshelana amaqiniso. Ingane yona izolobe ithi yebo baba iyasaba. Into esayibonayo lapha-ke kwi-Royal Housewives of Durban. uLachonco wakhala salinda ukuthi wenzeni ubaba akashongo. Sathi hawu siyabona indaba yokuthi wayeneposition enkulu umuntu okhulunywa ngayo. Kodwa manje ngoba inhliziyo yakhe engathi khona la iphuke khona ukulimaza ingane ukuze-ke nawe uphole ngoba seniyixoxa makhosikazi to makhosikazi akakaze akhuluma. Nangu kuMakhwela. Makhwela ugxuma kuqala kuyo uyochazayo. No, isikhathi engaphuma ngaso esibhedlela vele besingashayisani naye nesikhathi engangena ngathi ukuba ubefuna ukuba laphaya ubezoba laphaya. Kodwa samuzwa-ke kuyo le TV show ethi kuMacele umyalelo uthi uzothenga kanje. Ngalelo suku vele ngiyobe ngingekho kodwa isiqiniseko yosenza ukuthi ingane izophuma nesibongo sakaMsileko. Sathi nangu uMacele sephenduka uthuma mina kulo mshado kanti zithini? Kunjalo-ke. Wazi maka absent ingane ingakabi khona wathi Macele ngalolo suku ngoba kube kuphithizela ebelungile. Ne-baby shower sesibuza ukuthi kazi yenziwe ubani ikhokhelwe ubani. Ngizohamba ngiyoconfirm. uMakhwela angayibhayizisi ngoba ebona efika eyiqhathe nabantu abangazi beyiqhathe naye. Abantu bayiqhathe nomnyeni wabo abayiqhathanga naye. Kodwa-ke vele-ke noma indaba yabo ingazuzwakala kahle ngoba isilele ekutheni kanti nina nafika kanjani. Kodwa-ke akusho Nkosi yami ukuthi make wenza into yaba wrong ngokuhamba kwesikhathi awuyiboni ukuthi wrong. Mhlawumbe nabo bayabona ukuthi hayi kwangafanele vele kwenzeke kanje. Sebefaka i-order-ke ngoba sekuyikhaya labo. Nabo sebefuna kube yi-straight line ngoba sekusemzini wabo. Manje ngiyibone la kithi ma-viewers ukuthi sibuye sithi usesho kanje kanti kuye kwenzakalani. Uyayibona leyo nto. Kanti noMacele unako usisikela ipheji lokuthi hayi bo abangakhulumi kakhulu lapha ngoba iy'ndaba zabo zila esifubeni sakhe. Mabemthinta nje uzovele ayisho yonke into. Thina-ke sithanda indaba sayifuna leyo. Kodwa futhi-ke siyibuke ngokuthi phela sebeshadile isikhathi eside wayibona besazoba worried ngento abayenza 20 years ago, 15 years ago. Isitori sabo vele ngesize sishintshe. Into esicela ukuthi nje be-own isitori sabo kuphele kanjalo. Ngoba le nto yokuthi omunye ukubambela imfihlo isuke isisele ngakuwe mnikazi wemfihlo ukuthi kanti wena usa-uncomfortable ngento wayenza 20 years ago. Impilo lena amaphutha yenzeka uphinde udlule.
uMacele nje ngasitshela leyo mfihlo ukuthi hayi bo phela kwakuphithizela kanje mase sethi sekudlulile. Umakhwela-ke yena loya director uyambhayizisa, umqhatha namakhosikazi angawazi. Uzothi efika lapha eMzumbe bengasambingeleli mase eyakhala engasakwazi ukuthi uthini. Kanti o-director uma bembuza umbuzo engasho ukuthi no comment. Hhayi, angiyazi kahle le. Idlule, yena ufuna ukuyibona ukuthi uMseleki kudlalwa ngaye kazi wayekuphi kwiy'nkulumo ey'khulunywa uMseleki namanye amakhosikazi. Hhayi bo Makhwela, hawu, yabo le nto yokuba musho uvele uyibone ngathi usuyazi kanti awazi. Bye.